Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo, umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde encwadini kaGenesis oqala isahluko samashumi amabili kuze kube isahluko sesibili ivesi lesine. Wathi uNkulunkulu amanzi mawagcwale izilwane ezinomphefumulo ozwayo. Makundize izinyoni phezu komhlaba emkhathini wezulu. uNkulunkulu wadala imikhomo emikhulu nezilwane zonke ezizwayo nezinyakazayo. Amanzi agcwala zona ngezinhlobo zazo nezinyoni ezinamaphiko ngezinhlobo zazo. Wabona uNkulunkulu ukuthi kuhle. uNkulunkulu wazibusisa wathi, "Chumani nande, nigcwalise amanzi asolwandle nezinyoni zande emhlabeni." Kwahlwa kwasa kwaba usuku lesihlanu. Wathi uNkulunkulu, "Umhlaba mawuveze izilwane ezizwayo ngezinhlobo zazo nezinkomo nezilwanyana ezinwabuzelayo nezilo zomhlaba ngezinhlobo zazo." uNkulunkulu wazenza izilo zomhlaba ngezinhlobo zabo nezinkomo nezinhlobo zazo nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni ngezinhlobo zazo. Wabona uNkulunkulu ukuthi kuhle. Wayesethi uNkulunkulu, "Masenze umuntu abe umfanekiso wethu nenswebu yethu, abuse phezu kwezinhlanzi zolwandle naphezu kwezinyoni zezulu naphezu kwezinkomo naphezu komhlaba wonke naphezu kwezilwanyana zonke ezinyakazayo emhlabeni." uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, yebo, ngomfanekiso kaNkulunkulu wamdala, wadala owesilisa nowesifazane. uNkulunkulu wababusisa wathi kubo, "Chumani nande, niwugcwalise umhlaba, niwenze unikhonze, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle naphezu kwezinyoni zezulu naphezu kwezilwane zonke ezinyakazayo emhlabeni." Wayesethi uNkulunkulu, "Bhekani emhlabeni wonke, ngininike izilimo zonke ezithela imbewu nemithi yonke ethela imbewu, ukuba nidle konke. Zonke-ke izilo zomhlaba nazo zonke izinyoni zezulu nazo zonke izilwane ezinyakazayo emhlabeni ezinomphefumulo ozwayo ngizinikile imifino yonke eluhlaza ukuba ibe nokudla kwazo." Kwaba njalo. uNkulunkulu wakubona konke akwenzileyo, wabheka-ke kwase kuba kuhle impela. Kwahlwa kwasa kwaba usuku lesithupha. Kwafezeka kanjalo ukudalwa kwezulu nomhlaba nazo zonke izinto eziningi ezikhona. uNkulunkulu wayeseqedile ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe ayiyenzile, waphumula ngosuku lwesikhombisa emsebenzini yonke ayekade eyenzile. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa walwenza usuku oluyingcwele. uNkulunkulu wagcina isabatha. Ngokuphumula emsebenzini yonke ayenzileyo, lokhu kuyindaba yokudalwa kwezulu nomhlaba ekudabukeni kwalo. Yazi, ngiyayithanda le nkonzo ekuqhubekeni kwimfihlakalo uNkulunkulu asambulele yona. uNkulunkulu wadala konke. Esekudalile wathi kuhle konke. Balekile kumina leyo nkonzo. Kuhle konke akwenzayo. Kuhle konke akwenzile. Nawe wenziwe uyena, ingakho umuhle. Umuhle ngaphakathi, umuhle ngaphandle. Umuhle ulele, umuhle uphapheme. Umuhle ucwebile, umuhle uyisoni. Yazi, uNkulunkulu uyohlezi uyisithando sakhe. Uyazi, khona into uNkulunkulu ayishoyo encwadini yomprofethi u-Isaya, athi unina umama kambe angakhohlwa yini ingane yakhe esebeleni ayincelisayo.
athi noma unina ubengakhohlwa kodwa mina angisoze ngakilibala. Athi bheka ngibhale igama lakho entendeni yesandla sami. Uyazi kubalekile kumina ukuba ngivusele inkonzo ukuba uyathandwa uNkulunkulu wenze kahle. Uyathandwa uNkulunkulu udidekile. Uyathandwa uNkulunkulu uphaphalazile. Uyathandwa uNkulunkulu usemanyaleni esonweni, kodwa uthando lwakhe aluguquki. Ulokhu emile esithande njalo. Sho njalo namhlanje uNkulunkulu wethu kuhle akwenzile. Bese ngiphinde ngithintwa ile ndaba la uNkulunkulu esebuke konke wayesethi akuveze izithelo. Yazi uNkulunkulu ukhulume ngemfuyo, wakhuluma ngezihlahla. Konke kumele kuveze izithelo. We must all be productive. Iziphi-ke mina izithelo engivezayo? Ngokufika kwami iluphi ushintsho oluhle oluba khona? Ngokusondela kwethu iziphi imangaliso uNkulunkulu azenzayo? Yazi kunezinto uNkulunkulu afuna ukusibusisa ngazo, kodwa uswele ukuthi asibusise ngazo ngawe. Kunezinto uNkulunkulu afuna ukubabusisa ngabo, kodwa uswele ukubabusisa bona ngami. Ngiyakwazi ukuthobela izwi kaNkulunkulu. Ngiyakwazi ukucela intando kaNkulunkulu. Ngiyakwazi ukuthi inkosi ngisebenzise ngilethe ukuthula kuleli khaya. Inkosi abakwazi ukuhlupheka ngisasebenza. Inkosi abakwazi ukuhlupheka ngisanemoto. Inkosi abakwazi ukuhlupheka usangibusise ngempilo. Khona izinto uNkulunkulu azobusisa ngazo abantu ngokubusisa wena. Abakwazi ukuthi baxakeke, kodwa wena usekhona. Ngithanda mina leyo nkonzo. Sekuba khona enye inkonzo engiyithandayo. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngenswebu nangomfanekiso wethu. Basifuze ngakho konke. Maqedana uNkulunkulu wasebanikeza amandla phekwendalo yonke. Wathi konke lokhu ngilipha kona ukuba kumsize empilweni yethu. Yazi into engithintayo, uNkulunkulu wasinika amandla phekwakho konke, kodwa akasinikanga amandla phekwakhe. Akasinikanga amandla ukuba ngelinye ilanga simgibele emakhanda, ngelinye ilanga simdumbe, ngelinye ilanga simisane nomsebenzi wakhe, ngelinye ilanga simjivaze. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umzali ubone uphendukelwa zingane zakho. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umzali ubone izingane zakho ingasakufuni, ayiseze ekhaya. Uyayibuza uyinuka amakhwapha, kazi ngenzani? Yini lena engaka edala ukuthi abantwana bami abasakwazi ukuvakasha, abasangikhulumisi, abasezi la ekhaya, asezwane? Yona nkonzo ebalulekile ukuthi kukho konke uNkulunkulu asinika kona, akasinikanga imvume, akasinikanga amandla ukuba simdelele. Athi ubhala kahle, qaphela inkonzo oyitholile enkosini. Ngiyiphatha kanjani le nkonzo? Ngiyiphila kanjani le nkonzo? Ngisondela kanjani kule nkonzo? Ayikho into ebalulekile njengenkonzo yokwehlela ngezansi. Ayikho into ebalulekile njengenkonzo yokulalela. Ayikho into ebalulekile njengenkonzo
yokufundiswa uthi inkosi sengiphe konke. Uyazi khona into ebuyingithuse umuntu kade yaNkulunkulu eyokhuleka emamiseni engcwele eyonxusa umsebenzi. Uma uNkulunkulu esekuphile lo msebenzi sekuyiwona okuvimba ukuthi ungabusayima umsebenzi. Uma uNkulunkulu esekuphile lo mntwana sekuyena lona odala ukuthi uhluleke ukumkhulisa umntwana, uthuka uJehova nalo akuphe yena ungabusaya naye emamiseni angcwele. Qaphela isipho sitholile enkosini, singaphenduki ngelinye ilanga sibe isiqalekiso. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibuso sizivikele isikhanyisele, sinika amandla negrasi yakhe ngegama likaYise neNdodana nomoya oncelileyo.